Ukungahlanzisiswa kahle komlomo njengokungaxubhi kabili ngelanga okungenani kwenza kube lula ukuba nenkwethu emlonyeni. Uma ingelashwa iyedlulela nasemphinjeni. Lokhu kwenza ubuhlungu obukhulu uma ugwinya. Uma unenkwethu emphinjeni yelaphe ngefluconazole futhi udinga ukuqala ama-ARVs. Sesizoqhubekela phambili ke manje enkwethwini ebangaphakathi emphinjeni. Ongike ngasho ngathi ke kuba ingozi kakhulu ke mangabe uze wayiyekela yaze yaba ngaphakathi emphinjeni ngoba kube kuthanda ukuba nzima nyana ukuthi ilapheke kodwa yona iyalapheka. Ngokwazi kwenu ke njengoba sesike sakhuluma ngosomathuba nezigaba abangena ngaphansi kwazo. Cela ukwazi ukuthi isifo ke lesi senkwethu esisingaphakathi emphinjeni singena ngaphansi kwasiphi isigaba. Yebo Khulekani. Ingena esigabeni sesine. Ngiyabonga Khulekani. Kuyiqiniso lokho. Singena ngaphansi kwesigaba sesine. Yindaba. Ingoba phela njengoba usuyekelele wena inkwethu yakho le yasuka emlomeni yaze yehla yahamba ngamapayipi okuphefumula isuke isiyingozi kakhulu kangangokuthi amasosha akho omzimba isuke isiwenze ababuthaka kakhulu kangangokuthi usuze wafika ke manje esigabeni sesine. Inkwethu esiyedlule emlonyeni. Inkwethu ingakuphatha emlonyeni, emphinjeni kanye naseminzweni. Inkwethu yomminzo ingelashwa ngefluconazole. Inkwethu yomminzo isesigabeni sesine okusho ukuthi kumele uqale imishanguzo.